Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Angithathe leli thuba abazalwane ngidlulisa ukubonga okukhulu ngale nkonzo ebe yabakhona kule ndawo yaseZakheni. Sidlulisa nje ukubonga kakhulu bazalwane ngakho konke ukufika kwenu abanye bevela kude nokukhona benu bazalwane akusiyona into encane. Siyabonga nje kakhulu nje ngakho konke siyabonga noapostoli nomama wakhe bevela kude le Richards Bay besihambela abazalwane sibambisana ngayo le nkonzo. Ayiqali le nkonzo kulonyaka nangonyaka odlule iye yaba khona bazalwane le nkonzo. Nakulonyaka yaphinde yabuya bazalwane le nkonzo. Umama usisibusa ngazi usale kanjani ngoba sinaye besihlela naye. Nomama umfundisi, mama umfundisi uZwane besinaye kakhulu kule nkonzo. Mama uBE, mama uBE usale Mama Goodness Hade basalile ngephutha abazalwane labo bazalwane besinabo kakhulu sigijima nabo sihlela le nkonzo. Mama uBE bengithanda ukuthi naye abe khona lana abazalwane. Uyena abazalwane onenkonzo oyayasenzeni ukuthi mangabe kunenkonzo kanjena akhiphe konke. Mama uZila naye futhi abazalwane siba nabo bonke lana mabe sihlela le nkonzo. Mama uBE bazalwane njengoba kukuhle kunje yanikele konke mahala. Nangonyaka odlule wasinikelela mahala wathi lethani shonile nikufunayo akhiphe sihlobise mahala asikhiphi ngisho isent. Nangu mama uBE lo sondelani ngenani lapha nibe olana ababili khona nizongena nonke la. Manje emva phambi kweflag lelo nonke dedelane nje nakho. Mama uBE siba naye kakhulu lezi nkonzo mesihlela asinikeze mahala. Une business le catering asiboleke konke mahala akhiphe konke ngokusehlizweni yakhe. Ngiyanibonga bonke bazalwane besigijima nabo silungiselela le nkonzo. Ngidlulisa nje ukubonga nginawo amazwi amanye ngiyabonga. Ngicela ukubuza umama uBE uphi umama uBE? Avele obala phela athola umsebenzi namba abandizalwane lana bazothola bani catering. Mama uBE ufuna simbone nonke manje ukuthi niyakhuluma khulumane ninikwe ithuba. Siyabonga umsebenzi wenu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyathithiza ngoba bengingazi ngizokhuluma. Bengithi kumnanje ngihlele phansi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Kodwa nje siyabonga baba. Ngicabanga mhlawumbe ngidala kunabo bonke. Should bathambonke. Siyabonga kakhulu sibeshilo konke ukuthi bekusetshenzwa kanjani. Siyabonga kubaba noma siyabonga babafundisi omama bonke abafundisi omama nawo bonke nje abazalwane uJesu Kristu inkosi. Mina akube kusavuma uNkulunkulu mayesekhuluma ukuthi kube khona engiedayo. Sengathi ngahlala nje ngetshise nje ukuthi uNkulunkulu uthe uJesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu nokusorganize nje lezi inkonzo labazalwane ba powerful kakhulu. Angazi ukuthi indawo bakunikeze umbhobho kodwa ba powerful kakhulu. Siyabonga nje uNkulunkulu akumise njalo uJesu Kristu inkosi. Sibonge kakhulu nami ngizokhuluma ukuthi Sibuye ngonyaka ozayo. uNkulunkulu esideni. Sibuye. Khulumani ngenanti ikomiti. Siyacela ukuthi nangonyaka ozayo sibe khona masingabanga la soba sedamu. Adaxoshwa madimoni. Kodwa soba la eMnambithi khona la eZakheni. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.
uJesu Kristu inkosi. Kuncane ke engizokusho ukuthi kuhleleke kanjani. Sicela bangahamba abazalwane bonke. Nihlale la nihleli khona abangapha abazalwane basilungiselela singaphumi. Sithi nje ukuphuza amanzi ashisayo ngoba kuyabanda. uJesu Kristu inkosi. Nabafundisi na wonke umuntu okhona nje sihlale phansi la sihleli khona bazohlela ukuthi sizokwenza kanjani. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Siyabonga ke kakhulu bazalwane. Ngiyacela nje ukuthi sicule ivesi lokuqala ku number 8 lona lodwa bese sicela umama uduze azosibalela inkonzo. uJesu Kristu inkosi. Umzuzuna uJesu uya kuulacha usizi uJesu Kristu inkosi. Siyabonga konke osekwenzakele. Sambonga uNkulunkulu. I don't want to waste your time. Senilambile bazalwane. Kodwa ngithanda futhi ukumbonga uNkulunkulu ngompostoli wethu. Mangithi umpostoli wethu kwaZulu Natal. Hallelujah. Ngihlale ngithi ke uNkulunkulu umpostoli futhi wayekhona ngesikhathi sabapostoli oPawuli. Kodwa yena wavela wamfihla nje othukele. Asangambona. Wamvusa ngalesikhathi esifanele. Bazalwane ngiyambonga umzalwane wangifaka ekhaya lezwi. Akekho umzalwane ongithanda njengalowo mzalwane. Bengizoya esihogweni ngiyikholwa. Khona izwi umpostoli ahlale elifunda uRomans 12:14 ethi azizamile ukuhlalisana ngokuthula. Onganakho ukuthula ngembono uNkulunkulu. Ayila ngithinta abazalwane. Kwakunokuxokozela kwezikweletu kwakho konke. Ngathola ukuthula. Ngicela nje ukudlulisa le ndaba besasho ukuthi iprogram engizoba kuyo Nkosi yami singinikeza amazwi athile nje angiziwafunda kangako. Nganikezwe uNehemiah chapter 6 kukhulunywa ukuthi umpostoli uvusa izingange. Uvusa izingange. Njengalesa sikhathi uNehemiah uvusa izingange. Ngesikhathi evusa izingange balwa oSanbalati benabo Tobiya. Baze bayenza ama-plans wrong ngenxa ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu awuvuka. Bamethusa benza konke. Baze bathumela umprofeti ukuthi akayocasha naye ethempelini. Wayine spirit of discernment. Wathi mina umuntu onjengami ngeke ngize ngiqashe ukuthi bazalwane uzosethusa uSathane. Kodwa lokho esesikuzwile asiqhubekeni sikwenze singathuki.
ngokuba uNkulunkulu nathi nanokuthi ke uthe uJesu lapha yana ubefisa ngabe lo mlilo ususe emhlabeni wonke. uLuke 12:49 uthi ngize ukuphonsa umlilo emhlabeni bengifisa kangaka ukuba ngase wokhelekile. Usuwokhelekile ke umlilo. Bazalwane ngiyaxolisa nkosana. Usuwokhelekile umlilo la eZakheni namaphethelo kukhona abantu abasuka koBeckville Mhlumane uKhasela. Ngiyathemba ukuthi ngokusizwa inkosi ngonyaka ozayo uzoza futhi umpostoli kodwa kuyobe sekumiswe indlu la yentaba kaJehova entabeni kaJehova yobonelelwa. Next time mayefika sobe singasekho ehholo ngaphandle kokuba manje ngathandazanga ke bazalwane. Ngibona uNkulunkulu ukuthi uzosenzela umusa indlu izoba khona la eZakheni. Amen. Izothutha lapha edolobheni ize la. Abakholwa abazalwane. Manje ke bazalwane uNkulunkulu khona izinto angazithandi akhulume ngazo. Izithombe. Wathi sikhonza izithombe thina. Lezi izithombe ezimiswa lapha ebandleni umama mfundisi nobaba mfundisi. Ubaba mfundisi ubeka amahlombe akhe phezu kamama. Akayifuni uNkulunkulu leyo nto leli bandla likaKristu. Imphatha kabi susani ithixo emabandleni. Asisukhonza abafundisi asikhonza uKristu. Ngoba bathe besathi bazohlobisa ongathi ngicela ntshela uMambhiki yangayenza ubukhazikhazi kakhulu umpostoli akabuthanda ubukhazikhazi. Siyakhumbula na last year azange avuma ukuhlala kulezi ayitulo. Akathanda uNkulunkulu bazalwane sithi sizokhonza yena. Sesikhonza ithixo asisahlukile nala amanye amasonto aqale eguqe esithombeni. Manifike emabandleni tshela ama-intercessors abanxusayo banxuse ngoba kuzokwehla kamnandi kubafundisi. Khona lapha yana kuMatthew 3:10 wathi asiyekele ukwebhana. Ibandla likaNkulunkulu liyakwebhana siyaphikisana siyalwa siyazondana. Wathi asikuyeke lokho akakuthandi. Lithi lenkosi izembe selibekiwe empandeni yemithi. Ngakho yonke imithi engatheli izithelo ezinhle iza kunye iphonswe emlilweni. Naleya kaJakobe 4:1 ngizobe ngiqhubeka ngifunde emakhaya iBhayibheli. Igcina ku12 futhi sivelaphi izimpi nokulwa kuvelaphi phakathi kwenu na akuveli yini lapho ezinkanukweni zenu ezilwayo ezithweni zenu. Bazalwana sisukubanga nanokuthi abanye bathi uJesu Kristu uyinkosi bazenza ngcono asisukulwela lokho. Angikaze mina ngibone abaphuza utshwala bebanga utshwala. Khona futhi lezi zinto ezishiwe emabandleni engazibheke eBhayibhelini angangazithola. Inkosi angizokhuza is a blasphemy and abomination. Jeremiah 32:27 uthi bheka nginguNkulunkulu wenyama yonke kukhona nokungahlulayo. Manje ke thiwa singakusho ukuthi wadala konke wahluleka ukusidumisa. Uthi akukho kumahlula uNkulunkulu. Uma sesikushilo lokho asiphenduke. Lehubo 29:10 abathi abazalwane sekuyisikhathi sendumisa uNkulunkulu akenzi lutho abadumisi bengakafiki. It's an abomination. Uthi waye uNkulunkulu nangaphezulu kaZanqolo kwakungekho umuntu omdumisayo msanukulalela izimfundiso zaSathane ezisisesihogweni umpostoli uyasikhuza ubusuku nemini. Angikhumbuli kukhona nelilodwa angasithumeli inkonzo ngalo. Mase sithumela inkonzo thina yabona nje kuzobatshazwa ntambama kuWhatsApp hey washaya umpostoli hey ushayile umzwile. Uma ekhuluma usuke engazeli ukuthi sibabazi ukuthi ushayile suke ethunyela ukuthi sizodla siphile sisinde. Amen bazalwane. Kwathiwa nanokuthi ungasho ukuthi ilonyaka ngiyawuzonda uyondlula nina ngisawufuna ungiphethe kabi. Nalizwi lapha kuMahubo 65:11 lithi umnyaka uyawuhlobisa ngobumnene bakho nemikhondo yakho iconsa amafutha. Akafuni ke sikhomplene ngalutho nangeweda nangokuthi njani umpostoli ukekuphuze futhi lokho ukuthi
sithi safa wethi siqamba amanga kodwa sifile. uNkulunkulu akakuthandi lokho. Nalesitokufela ezidlalwe enkonzweni oJJ noJD, ayikho competition endini kaNkulunkulu. Abazalwane abavumelekile ukudlala itokufela. Thiwa yilona loyo 2 Corinthians 9:7, yilowo nalowo anikele njengalokho ezikhethele khona enhliziyweni, kungabi nokudabuka nokucindezela, ngokuba uNkulunkulu uyamthanda onikela ithokoza. Bazalwane siyeke noJJ, ngokuqala nje usukushow offer, uphakamisa u200 wakho, uza phambili usulimaza lo nganamali. Leyo mali ayiyiNkulunkulu, suke sekukhona omunye. Siyambonga uNkulunkulu nanokuthi uthe masingena emkhosini, Romans 4:14-15, wathi ungangeni uphume kungakashaya isikhathi esinqonyiwe, ngoba kusuke kubeka umthetho. Wathi makubeka umthetho wawephula wenza isono. Ngoba nje bazalwane masingena emkhosini ngibona abanye bengena eTexini abanye behle. Siyambonga uNkulunkulu nangokuthi asifundise ngemkhosi bese into engasanakiwe emabandleni. Kulo mkhosi wokugcina nje ngaphupha nami kukhona oplastic ababili abamnyama. Kusho ukuthi ngangigezwa ngikhululwa. Nanokuthi singathuki inhlamba, singamthuki noSathane. Ngoba uJesu akamthukanga ekaJuda 1:9. iAngel Michael azange imthuke. Yathi uNkulunkulu akakujezise wena. Asisho nakumadimoni ukuthi yeni namadimoni ngikhulume kwadelela amadimoni. Amadimoni ayasazi isikhathi sawo kodwa siyayibopha imimoya. Uthi ngingaphumi nokuqalekisa emlonyeni wethu. Sengiyabonga ke egameni lenkosi yethu uJesu kakhulu. Ngibonga umama wethu Nkosi yami, Mama uNtsibande, ngiyamthanda. Ivoice yakhe nje inokuthula. Noma usuphethe ubuthongo mawuqala ukuthi uyavula umuzwa, uyavuka uhlale phansi umlalele. Siyambonga ngokuthobeka nokuthi umpostoli wethu ngoba emuhle kanje ingenxa kaMama akanakho ukuxokozela kunokuthula. Lokuthula akakulethela umpostoli kuzosala, ngoba siyaza lapho Stefan mabeshumayele eAntiochia kwaba yibandla lokuqala kwathiwa ama-Christians because they were doing like Christ. No Paul mayiseshumayela laphana eAthens, thiwa lelo bandla zange lisafuna okunye, lazilibazisa ngembhalo. Ngiyabona bazalwane kuyakhuphuka, manje sesibaningi kunakuqala. Ngiyambonga kuNkulunkulu ngakho konke, ngompostoli wethu ngiyabonga kakhulu izifundiso zakhe. Angiyoya nje esihogweni ngibe ngithi ngisindisiwe, angikho ledelelayo delela abantu abangasindisiwe, kodwa mawubheka uJesu la ngisho izona akayidelelanga. Siyabonga ke kakhulu, sohlangana ngokuvuma kwenkosi ngonyaka ozayo. Ngicela sibongeni ngomkhuleko. Baba wethu ongcwele, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, siyabonga dwala lensindiso yethu. Sibonga imvulo inisile ezakheni. Sibonga ukuthi wena ungubaba osaziyo, ungubaba osondlayo, ungubaba onemcabango emihle ngokuphila kwethu. Usiphatha ngomusa, awusivusi njengokwezono zethu, kodwa Nkosi uyasindisa. Siyababona abantu baningi bayangena ekhaya lezwi, abanye bangena nje bethi baphethe ukugula, mabephethe babeqeda lapho bazophuma ufike ubabambe wena Nkosi. Sibonga ukuthi sibanjwe isandla sakho. Baba wethu osezulwini, izakheni yonke angeke isafana, umlambithi namaphethelo. Baba wethu ongcwele, siyabonga ukusilethela Nkosi yami umpostoli kule ndawo, ukuthi sibamba kukhulumile nangonyaka odlule wafika wazosikhufundisa ngomkhuleko ophendulwayo. Wathi masikhuleka sibe ne-forgiveness, wabala izinto zabanhlanu. Nkosi engcwele, sikhulekela ukulenza izwi lakho. Siyabonga ngakho konke nokudla Nkosi engcwele nade behlela konke. Sibonga isibusise sithulule umpostoli kule ndawo. Sibonga ukuthi siyaqhuma siyamila. Konke sikubonga egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen.